Umgwaqo onguthelawayeka u-N3 ungumgogodla wezinda zezomnotho njengoba uxhumanisa iGoli neTheku. Indawo yaseMo River ingezinye ijwayele ukuhlaselwa ababhikishi kakhulukazi abashayeli bamaloli uma bephikisana nokuqashwa kwabo kufika kule mboni. Kanjalo iphinde ibe izinda lapho kuthiwa ababengahambisani nokuboshwa kwalowo wayengumengameli uJacob Zuma bashisa amaloli khona. Eqaleni kwalenyanga bekuminyene utshumo lapha kungahambeki ngesikhathi abashayeli bamaloli bemise izinqola zabo bevimbe eFan Rinens Pass. Ngaphambilini ungqongqoshe ezokuvikela kuleli uveze ukuthi u-N3 uzovikelwa ngamasosha. Lokhu ke okwamukelwe kakhulu abazochitha amaholidi abo KwaZulu Natal. Sidlula iPetrative sathola khona amaphoyisa. Sabona ukuthi akuphephile sadlula sashona ophongolo masisuka futhi sathola sasikuze sofika lapha nje sihlika namaphoyisa 4 emigwaqeni. Ebeka konke ebuka konke ukuthi kuhamba kahle yini. Sasambe kahle kuphephile. Saba nesibindi that no negebengu ngathi ngeke iphumelele. My trip to KZN was very nice, beautiful. Traffic flow was very nice. I never had any problems on the road, and I'm hoping there is not going to be any problems in the future. Naseyindaweni zokungcebeleka ezokuphepha ziqinisiwe. Safety ikhona because we've been seeing amaphoyisa patroller, and yeah, we feel safe around Durban. And not at all, it's been great. I mean, there's police on the roads, police out and about, there's a whole lot of people out on the beach. It's safe. Ngempela sonto amaphoyisa ashaqe iqhumane eMo River. Amaphoyisa athi lezi iqhumane zijwayele ukusetshenziswa uma kuqhunyiswa imishini ehlala imali noma imoto ethwala imali. Eyindabeni ze SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.